Kini ndodana. Kuzomele uqine manje. Wenzele usisi wakho. Akumele akubone ukhala. Ubaba wakho la ekhona. Usendaweni ethulile. So Yezwakala. Hayi, uqinisile ubaba ndodana. Ubaba wenu uphumile manje. Into ekumele niyenze nje gcinani nimi isibindi. Ngiqinisele makhelwane. Yabona nje phela manje lezi ngane sekuyezami. Phela uma wazi belamana nomyeni wami. Sekuyafana nje nokuthi iy'ngane zami lezi. Kuyezwakala sisi. Yebo, ngingasho nje ukuthi bengakhathazeki mina ngizobanakekela ngizobaprovide ngayo yonke into abayidingayo. Hayi, awukhuluma kahle Mrs Mhlongo. Yebo. Hhayi, sibonge kakhulu bomakhelwane ukuthi nizosikhalisa nibe nibe nathi kulesi sikhathi esinzima kangaka esidlula kusona. Hhayi, sibonge kakhulu. Angeke nginikhiphe-ke. Hayi, sibonge. Hayi, seniyosala kahle. uNkulunkulu abe nani. Hhayi, siyabonga makhelwane. Siyabonga. Hambe kahle. Hawu Anele. Ngiyekela. Hawu ngoba nje lokhu ukhuluma naye. Ngithe ngiyekela uzwa yini kanti wena? Hayi Yini mina inkinga yakho? ungangithethisi, ungalingi nje ungithethise. Hayi kahle. Hayibo. Kelly! Yebo mani wathi. Oh, sukhona. Yebo. Gijima uye lapha esitolo ungithengele u-onion notomato. Ngifuna ukupheka manje. Yebo. mama. Ushesheke. Yebo. Ay, ay, oh, my love, oh, my love, oh, my love, stop. Oh, my love, oh, my love, oh, my love, stop. Oh, my darling, oh, my darling, oh, my darling, stop. Oh, my darling, oh, my darling, oh, my darling, stop. Sunday, ngikubambe, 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 ay. Sunday, ngikubambe, ngikubambe, oh, my darling, stop. Sunday, ngikubambe, ngikubambe, oh, my love, stop. Sunday, ngikubambe, ngikubambe, oh, my darling, stop. Sondela with my darling, with my darling, with my love is do. Angifuni omunye umuntu, ngifuna wena wesithanda. Abantu Yebo njani? Hayi ngiyaphila mina ninjani? Saphila. Nazi bengingasho ukuthi basakhona osisi abahle kule ndawo. Hayi unganibambezeli ngizocela mina kancane sisi wami. Awungisaphuthi manje kodwa. Awu kanti anginankinga engizonikhapha. Kunjani lokho? Ngiyabonga. Eyi, uthi ngimyeke mina qinise ucingo ifoni yakho. Iphi yakho? Ngishiye ekhaya. Thanks. Awu ngibukeka nizwana-ke ninosisi wakho. That's wonderful. Anyway, igama nguMoses lethu ngoba. Oh, mina ngixolile ngabhengu usisi wami omncane lo. Oh, no Mangcolozi. Maxolile ulo wakaBhengu lo oyisigwili. Hawu wazi wami ihaba nje Muzi. Hayi bo, sungazi ukuthi nje siyigwili. Awu vele neyigwili. Anyway, bake bakutshela ukuthi umuhle kanjani. Sawubona sisi. Yebo bhuti unjani? Ah siyaphila sisi. Siyakwamukela eHeaven Shop singakusizani. Bengicela ungiphe utamatisi no-anyanisi. Okay bhuti kodwa utamatisi awukho ngakutholela anyanisi malini? Ungiphe wa-10 sisi. Alright. Ah khona namagwinya la. Yebo wakhona bemnandi icoma mbele. Hayi siyabonga sisi. So bhuti angikwazi yazi ngiyaqala ukubona ujwayele nje kule ndawo. Oh hayi sisi ngumuntu ofikayo nje ngimusha la endaweni. Oh, okay. Kodwa usazongibona nje. Oh, okay. Hayi ayikho. Asiyabosana kahle sisi. Okay, uhambe kahle. So. I lost your friend, but I know you know me. It's okay. Baba, Nkosikazi. hawu kathi baqeda nini ukukhanda imoto yakho? Mina ngikhathele ama-public transport manje. Eyi, ungasashongo sithandwa sami. Mina ngazi ukuthi indaba la abantu betha isikhathi eside kangaka ukukhanda imoto. Bengitshela mhlawumbe sobuya nje namhlanje. Hayi, asibalindi. Hayi ke, kaze akhona namadodakazi akho njengoba kuvaliwe nje. Hayi bona bakhona, yazi bathanda ukubuka i-TV la. Hayi, asithembe ukuthi bakhona. Asazi. Lezi ngane lezi. Xoli. Thul. Hayi. Azikho lezi ngane zakho. Usho baby ukuthi akukho muntu la. Hayi, akukho muntu kuvaliwe. Hayi kuvuliwe nje la. Hey, bashiye bengavalile. Hayi impela baba. Xoli. Thuli. Noke ngisi. Yebo, abekho ngempela labantu. Kaze ziye phela izingane zakho. Ikapa le namba yakho ngempela. Not ukuthi ngiyakugabha, ukuthi nje angiyiniki noma inamba yami. So I can't give you my number. Ngiyacela Xolile. Ngishilo nje bhuti ukuthi ngeke ukwazi asambe thina. Yini ngani vele nina bo cheese girl. Tshela mhlawumbe ngcono kunathi ngoba ni village. Hayibo ngitetele bhuti wabantu, hayibo ngitetele. Eh yini wena? Yazi awumuhle nangawe nje. Wena sikhebereshe. Ngiyekele phela ngani yabona ukuthi akufuni. Hlangana phi ke wena sikhulumi nje nawe. Ngiyazi kodwa ngisehlwana nosisi wami. Vala umlomo wena. Bangafuni zenza. Qinisa ibamba. Into enjani phela? Xolile umkhozi ngoba ngiyakutshela. Uzothi uyasho. Yazi. Hayibo bhuti wabantu ngitetele, hayi ngiyeke, hayibo. Ngeke ngikuyeke uma le namba oyilethe. Kwenzakalani? Hlangana phi? Hayi angihlangani bafo kodwa ngiyabona ukuthi sister ayithandi lento emenzayo. Uhlangana phi ke lapho lento iphakathi kwami nethekeni yami. Hayibo bhuti ngiyangidona intombi yakho mina. Ngitetele futhi Athi uyangilimaza. yamekela le ngane yini awuzwa yini wena? Hawu, Xolile, sobabili siyazi ukuthi wena mabhebeza incanyami mina. Athi yamekela le ngane le uvale. Awuzwa yini? Lawa msona umuntu o-wrong yazi. Yini khona into ezoyenza ufuna ukulwa? Baya baya. Athe hamba la. Bambi lingashona. Ama nihlukumeza abantu besifazane bese kuthiwa wonke amadoda ayizinja. Ayaphi le kubamba wena. Siyabonga bhuti. Ayikho inkinga sisi. Nasi story ngikuxoxele ngempilo yami, ukukhula kwami, impilo yami. Ngiyazama ukuhlanganisa ngempilo yami, ngifuna ukuya phambili ngenza izinto ngempilo yami. Akukho easy, akukho nice uphusha ngale mpilo, akukho right kodwa kuhlangana nabantu aba-right kuyayithatha izinga lempilo kubeke top. Yeah, lalela ngikutshele, ngahlangana nabantu aba-top bashintsha impilo yami. Yo, angize ngalo msebenzi, ngizobabonga yo ukuthi abekho ngaba ngikho lana. No, yeah, ngiyasurvive ngenxa yabo, yeah. Thathe sengiyahamba manje. Shosho nganga zona siyahamba. Yeah, Thathe, thina sesinemndeni manje. Yazi nawe. Ngiyawazi lokho lo. Yazi ukuthi hlala phansi xoxa imfihlo thina njengamaphoyisa. Phansi ya. Awusho, ithini-ke into yakho? Uyazi uzona ukuthi njengoba thina singamaphoyisa ukuthi imisebenzi senza sifake engcupheni singaba nomuntu. Ngiyakwazi ukuthi detective wami ngikwazi kahle impela. And uyazi ukuthi njengoba kuba imisebenzi usifake engozini. Wala thina lokho nje ngikwazi kahle impela, ngikwazi impela. Okay. Uyazi ukuthi njengoba senza umsebenzi ama-gangsters if ehluleka ukuthola thina azogijimela imindeni yethu. Detective, bengingazi nginayo lokho. Ngazi ngicabanga yazi. Ingakho-ke mina wami umndeni akhethi boshiya le eqolo ngoba ngizomvikela wona. Ushiye khona. Uchaza ukuthini nalokho, detective wami? Into engqondo ngitshela yona ukuthi yabo njengoba uhlala nje imama nje wena uzobona uqaphe nje uzobona ugade. Detective wami, uqinisile. Ngathi othi ngivele ngihambe, detective, siyobona nakusasa. Ya, sobona kusasa umsebenzi wami. Nazo, detective wami. Sanibona. Aningitshele kahle. Kwenziwa yini ukuthi nihambe la endlini ningakhiyile? Siyaxolisa baba. Hayi man, nixolisa nixolisani. Ayikho into enixolisayo la. Hawu, niyahamba nje niyatetemuka nishiye endlini akhiyiwe. Kube bengena amaphara benzothini? Ngiyaxolisa baba, besishesheshe sibuye. Nini bekuyiphutha lami. Hayi man, nina niyathanda nje ukuhlezi ningibona ngithetha. Hawu. Yeah. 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 So busy, yeah. I ain't never been too busy, yeah. I ain't never been too busy. So together we're so busy. You made it so easy. Everything happened so quickly. I ain't never been too busy. So together we're so busy. You made it so easy. Everything happened so quickly. Eyi ma, kumnandi ukudla kwakho. Ngiyabonga sithanda sami. Zwani ingane nodanki. Abanye nje abakwazi ngisho ukubonga nje khona lokhu. Siyabonga malukazi. Sisi wami, thatha yona lena yami. Ken, awulambile yini? Ngilambile malumekazi. Manje Umalumekazi eqonda ukuthini? Ngibona phela uphisana ngokudla. Hayi malumekazi ngilambile. Uthi ngisuke ngabona usisi wami engenayo inyama ngase ngiyitshenze mhlawumbe iphelile ebhodweni. Cha, ayiphelanga. Usisi wakho lo uyivila. Mina ngeke ngidlale ivila la emzini wami. Kanti khululeka bhuti, thatha inyama yakho ngizokudla kunjalo ukudla. Ngoba ke ngathi anifuni le nyama. Mi mntanami. Ngiyabonga ma. Sidlele, sidlele mntanami. Kulungile mntanami. Sakuthi Ken, hlala phansi. Khona ngifuna ukunikhuluma la, ukukhuluma nani nobabili. Yeah. Kunezinto ezimbalwa ekufanele nizazi-ke la ekhaya, wena nodadewenu. Yes. Okokuqala, la ekhaya isemzini wami. Kushaya umthetho wami. Angizozwana namavila. Ekumele nikwazi ukuthi la ekhaya masedliwe etafuleni, ngifuna wonke umuntu abe setafuleni. Ulambile noma usuthi. Sezwana. Siyakuzwa malumekazi. Ya, okunye-ke amavila awahlali la ekhaya. Kudla kuyasetshenzelwa la ekhaya. Before udle kuzomele usebenze la ekhaya, usebenze. Usebenze ukuze uzothola ukudla, angizofuya amaziyo amavila la emzini wami. Siyakuzwa malumekazi. Okunye-ke mina noNosiwe siyahamba kusasa. Siyakhipha ngifuna ukubuya la. Izitsha ziwashe. Lo muzi ngifuna ukubuya ku-clean la, ku-clean. Odoti laba ngifuna ukubona lo, ngifuna ukubuya ku-spotless. La endlini. Sezwana? Yebo malumekazi. Good. Kuyohleke mazwana abantu abami. Angike nihambe nodadewenu niyosizana nisenzele ijuice lapha ekhishini. Yeah. Yes, bhutis. Ngilungisa isihogo la. Kunalo mama lo? Hayi. Eh, uyawazi sisi wami. Lokho kodwa ke okwamanje kuzomela sibekezele ngoba ayikho into esizoyenza. Hayibo. Khathele Thamile mama lo. Engikwazi ukuhlala la, engikwazi ukubekezelela yonke lento le mina. Ozazi. Lalela. Yazi ukuthi kunzima okwamanje. Kodwa ke into ayikho into esizoyenza. Kuyomele nje sibekezele. Kuzogcina kulungile. Ngakho. Girl, why am I still struggling? I'm not losing passion too. They always say I'm dope, but I don't see no changes, dude. Man, I don't know, man, I don't know, no cause, no emails too. Am I ready to blow up? They say I have to finish school. Man, I don't know, man, I don't know, but I will. Hey, ngisahamba ke bantu bami. Hayi bo ma, uyaphi? Hawu, awazini manje ukuthi isonto namhlanje? Hayi malo, uyicabangela iy'ntombi. Hayi kahle wena ukuphapha. Ey, yazi ma wami kuthi ngibeke phela nami ekeke. Sengoba uhleli lana-ke wena Muzi kuvule bani-ke esitolo? Hayi, khululeka ma. Kahle kuqina wena. Hayi ma ukuthi phela ma wami ngibone kusayisekuseni yabo kutholakele kodwa hayi khululeka. Eyi kodwa le ngane Muzi ngicela ungihambele ebandla uye esitolo, ngicela ungihambele uye esitolo. Ngizoya ma khululeka. Hawu hayi bo. Ekuseni kangaka usuphuza itiye. Yona-ke into eniyaziyo nje le, ukudla ukudla nje. Umuntu uma ethi awusetshenzwa, dololo. He, usho njalo ugqithe kusofa wami. Awusuka, suka, suka, suka. Watshela ubaba phela ukuthi uhlale lapha. Wakwayibona yami ingane ihleli la. Ngoba wena usuthatha isishwaphana sakho nje usuhlala ngesihlabu ngesishwaphana sakho la. He? Ken ubanele. Salele u-Anele. Ngalesikhathi ntombazane yonke isalele. Hayi kahleke nawe ujwayele ukulala la kuze kube nesikhathi. Ke wena-ke nje wena Nelisiwe uwesi nje. Hayibo, weKen. Ubheke indlela okhuluma ngayo nengane yami. Ikubo kaNelisiwe la. Ikubo kaNelisiwe. Wena uyisivakashi. Sanibonani. Ninjani? Lalela. Funa ukuya kliniwe. Kwenziwe yonke into la endlini usayikhipha nengane yami. Asabe mntanami. Hayi bayeke labathakashana sisi wami. Senzela inkomishi yetiya laphana nami naku sengiyenzile. All right. Hey Mabuboda boy, kumele ashintshe indawo yokuhlala manje. Hey, Hayi besithini manje mpintshami? Yabhora indawo esigotsini. Elokishi yabhora. Hey, Abheda wena. Thini into yakho nale ngane yakwaBhengu? Awungiyeke mfethu aloyo mfethu. Azi khona bethi umuntu ofundayo futhi la mfethu. Ave kuthatha ngathi uyena ophethe la. Ngiyambona lowo mjitha loyo. Yena lo kudlisa amapipe nale ngane le. Uyazi wena mfethu unesikhathi sokudlala mfethu. Awusho mfethu uBrakela mfethu intsheza mfethu. Usanaye. Ibaba wo. Uyahlanya yini ikhanda? Uzoyenzani intshiza? Relax boy. Ufuna ukuyigada nje kuphela. Nothing more. Azwenze ikhulu ukuthi. Girl, just wanna thank you, yeah. Everything you done for me, yeah. I ain't scared of me, yeah. Promise I will die for you, yeah. Baby, just wanna thank you, yeah. Everything you done for me, yeah. I ain't scared of me. Sawubona mashongololo. Hayi mntakamama. Hey. Mrs. Bhengu. Hayi bo sisi wami, unjani? Ngiphilile, ngiphila saka uyangibona. Hayi ngiyabona kusho wena uyacwebezela. Hayi bo, ngizwile ukuthi usumesa isiculo. Unjani usibari? Hayi ukhona yena. Uphike wami usibari. Hayi akekho loyo eCape Town. Aphike amantombazane wami. We, hayi ongeke ngalaba singene endlini. Asami. Yazi Xolile kuyintokozo ukuthola umngane onothando njengawe. Wenza umuntu azizwe emukelekile kulona. Serious. Awu kazi nahleka manje kwenze njani? Hayi lutho. Ah, Etha. Ngoba thini? Hayi konke kugenda uthama. Oh wena sikhebereshe ubungafuna ke na kubona kuhamba nesikhwama sakho njani wena. Lalela la wena, ungambizi ngalento umbiza ngayo. Otherwise wena. Ufuna ukubona ukuthi ngizokwenza. Hayi phela ngiyekele, ngiyekele. Uyambona nje ukuthi kubiza ngani? Ngiyekele vele sinalwe nawe. Hayi. Yazi mu wena ungosilalele lesikhwama esithekeni yakho ngoba vele sisukele umuntu owrong. Lalela lana awungithusi mina. Mhlawumbe bayakusaba la ngakini mina ke angikusabi sa. Yazi ongazi wena ngizwa ngendaba njengomshado kagogo wakho. Yazini esami uzokwenza kubiza lana uma wena vele ubhorekile. Yazini gade yazi. Manje uyangisongela. No. Sixwayiso nje sibeka. Kade la uhamba khona ungaziwa. Hayi. Hayi. Ngeke akusabisa. We ma ngibona ukuthi bakhona nje kuvala isicabha. Mhlambe bakhona, mhlambe bayivalile la endlini. Kenny, Anele. Ma ngathi abekho. Ahamba babheke ngale ekamereni labo ukuthi bakhona yini. Ngibona nje inkosi impela lezi ngane ezonginyusela ngoshukela, hayi. Ibo, hayi shem. Azicathulo. Hayi ma abekho, ngathi abekho lapha ekamereni labo. Abekho? Abekho. Uyabo lezi ngane asinadayi. Hayi ukuthi uzobona. Yabo namhlanje zizongithola kahle ukuthi ngubani. Ngeke ngidlale ingane mina. Zizongithola kahle ukuthi mina ngubani. Yazi mntakama, ngisayibuza la manje ukuthi wagcina i-social worker wena. Hawu sisi kanti mina njani? Hayi cha. Ma sisi Hanceleni. Awunazi ingane zamadoda. Hayibo xola usumdalani woza. Hayibo woza wena. Hayi ungaze kuchitheke la manzi labo xilo bami. Hayibo khohlwa amanzi kade ngangicinga ingane zami. You right my girls? Siyaphila ngcono. Siyaxolisa malumekazi kube iphutha lami. Iphutha Kenny nomngoyisi. Nina niyafika kule ndawo nifike nje zolo lokhu. Kodwa manje seniwumfanzi nigcwele yonke nje indawo. Njengoba sengishilo malumekazi siyaxolisa. Kodwa ngiyacela ungamjezisi uAnele. Imina engithe asambe silule inyawo. Uma ukuthi kumele ujezise umuntu so ngicela uvele ushaye mina-ke malumekazi. Lalela la. Ngeke ngizwe ngani mina. Ikwami la. Ngiyanondla. Ngiyanigqokisa. Wo! Ibambe lapho-ke malumekazi. Awukazi nje usithenge ingubo zokugqoka wena. Le sigqokile njengamanje sathengelwe ubaba. Hayi nje wena. Hayibo. Nongenadoseketinyeli. Lalelani la. Yabo namhlanje ngizoniqonda kahle ngifuna ukunifundisa isifundo. Malumekazi ngiyaxolisa ngeke uphinde. Malumekazi ngiyaxolisa. Nizinja nini? Mina nginisizile nganicosha. Ukuba kusimi ngaba nondinga sithebeni. Uyehloni imngcwabile. Ekanyoko ngisayiphatha. Wenilaxaza. Kodwa futhi angimsoli. Ubanga hlala nezinto engingalaleli kanje. He? Siyakwazi lokho malumekazi. Hey, ungakhulumi ngisakhuluma. Yes. Ngiyanondla mina ngiyanisiza nginihlalisa la emzini wami. Ngabe nondinga sithebeni ngabe ngihlala yonke indawo le. Siyakwazi lokho. Hey, ungakhulumi ngisakhuluma, yes? Ungakhulumi yebo la ikwami. Ikwami. Khale sami isicathi nini anilaleli. Malumekazi lokho. Yeah, shut up. Aninadanki nina. Oqala nidla mina la, nibhosha mina nisuza mina. Yabo futhi namhlanje ngeke nize nidle. OG1 to Josie, noma bengathina ngiphoxi. I'm praying too hard for my story. Noma bengathina ngihoxi. So what about you? Bhuti, sophela lempilo kuzokubini ngempela. Ngaphela uyabona la ikhaya sidingeki. Hey ngiyakwazi lokho sisi wami kodwa bengicela sibekezele. Kuzolunga I promise you, okay? Hi, ngiyakuzwa bhuti wami. Kodwa ngaze ngafa indlala bo yo, hey. Ey, kulambe mina dadewethu. Kodwa ke nawe uyambona lo mthakashana ongumalumekazi ukuthi awufuni ukudla kwawo. Asimtshontshe for once. Sibulala. Ey, yazi futhi hey. Ngiyazi lento. Bani manje lo? Uba. Ole. Hi Ken. Bawa yini manje la? Ngisekhona. Uze kimi. Kodwa phela uyayibo. Olile uyazi nje umalumekazi mengakubona lana. Angangibulala straight. Akhululeka ngibona ngomuntu. Okay. Angihleli. Right. So Ya into engilethe lana. Axolile, why you see? Khululeka Theni. Ngabona yonke into between you nomalumekazi wakho. So ngabona ukuthi ngilethele la. Thatha. Eish, yazi Xolile angazi ngithini kodwa besingekho isidingo sokuthi wenze lento yenza. Akhululeka, I'm just returning a favor. So, bheka. Okay. Oh, hey Xolile. Yes. Thank you. You're welcome. Tuzo nokudla sidle bo. Dadewethu, angathi uyazi, sengilambe ngifa. Vulo, vulo, vule la. Usiya. Thatha. Ayi, hey, dadewethu. Phela nawe ungazi umemeze, umalumekazi mesizwa. Thuza. We, ungazi umemeze, umalumekazi mesizwa nje. Hey, usibulala nye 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 nye. Ngasisiza uxolile ezwa. Sebenza. Sebenza. Ayi, angazi usisifethu ukuthi yini esingambonga ngayo. Le ntombazane siyithwele inkosi nje. Hey. Shoda ke juice ke manje iyona le ekuzomela siyintshontshe. Hayi, sontshontshayo. Ngiyehla ngenyuka lemithwalo, ngidayisa amabhanana, ngoba ngizamela abantu abami ukuthi belale bedlile. Ngiyehla ngenyuka lemithwalo. Sisi wami, izolo ngikubona uphuma nesinkwa sami, awubuya phi naso? Akufuni wena ukuthi bengiyaphi nesinto. Oh, usho njalo uma ngekho uma ngizomtshela ukuthi ujotshe isinkwa sakhe. Ungangitshela. Ngiyomtshela. Okay, wait, ngitshele. Okay, ngikhuluma ngilalela. Bengisihambisela uKen nosisi wakhe. Wo, sisi wami, ungangitshela ukuthi uthenga uthando ngesinkwa. No, I'm not buying anything, okay? I was just helping them. Ubusiza, usiza kanjani ngesinkwa? Eyi, angazi bengiyihluphela ngawe. Vele uzo-understand. Then make me understand phela. Okay. Ngisakhumbula ngesikhathi ngiphumela emnyango ngisihleli noncane. Ya, ngikuzwile ukuthi uzumsindo kodwa lokho akuhlangene nesinkwa. Lalela phela. Ngibone umalumekazi kaKen emthethisa ethi ngeke bakuthole ukudla. Ngazizwa nginecala-ke mina ngabahambisela isinkwa. No, semathandeni ne? Hawu. Ayikho leyo nto Thuli. I was just helping my friend. Ayikho enye into. Okay, umuntu kaKen. Angidlali njalo Thuli, ungamtsheli uma. Okay, ngikuzwile phela asikho isidingo sokuthi uzongidla kodwa kuzomele usithenge isinkwa sami ngaphambi kokuthi abone ukuthi asikho. Ngizohamba ngiyosithenga isinkwa. Manje phela esihambile benoncane. Hey, okay, ngisayogeza. Hey. Ushesheke. Kenny! Malumekazi. Woza ngapha mfana. Yebo. Sheshe bo. Yebo. Lalela. Ahambe esitolo ungithengele isinkwa ne-airtime. Kodwa malumekazi bengisaqedela ukwasha izitsha nje. Ngiyakuthuma nje izitsha ayibaleki. Uzobuya uqedele emabuya. Malumekazi yini ngingavusi uNeli kube uyena esitolo ulele lapha yena akenzi lutho nje. Uthini? Ngiyakuthuma uyangiphendula. Ngithe hambe esitolo. Ngiyaxolisa, malumekazi. Ngithe hambe esitolo. Aha. Nansi ingane bo. Hayibo, nansi yami nginonela bo. Ha. Yeah. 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 Don't worry, drinks on me. I know you on me. I know you know me. Don't worry, drinks on me. Awu, Xolile, kanti nawe uyakwazi ukufika la ekhaya uzothenga. Uzongibuza noma uzongidayisela isinkwa? Hayi ukuthi phela ngingakaze ngiyitshele ukuthi wena uyokufika la ekhaya after uyitshele ngami. Manje awusho-ke lephi soka lakho. Ngizothenga la ngizile that's my family. Akusinkwa sami. Akudelela wena. Mi ushintshe. Akudelela. Naku nosweet bhansela. Akudelela ingane. Awu, sawubona Xoli. Khona. Bheka lapha ethi yazini. Ngicela ungilinde kancane. Safuna ukungena la esitolo sokuthi abantu. Okay. Ezwani, awusho. Ubuze ngalo mlisa kuthiwa uKhifi, bathi Bra Khifi. Phila le angiyibiza ngaloo nto leyo. Leyo nto leyo ihlezi ngeke iphuma le ejele. Indaba umuzi leyo nkosi. Hhayi, ngiyazibuzela nje. Ukuthi wezwani, mina sengibhekane namakhesi anzima kakhulu. And ngizwile kuthiwa leyo ndoda leyo iyingozi. Ya, yini ingozi. Kodwa ukumthola anzima. And futhi okwamanje usayiphethe kahle. Ngiyakuzwa. Yazi inhloso yami ndoda la ukuthi yonke into ethi ubugebengu nasikhulule nje kuphele nje inyanga nje. Nami kunjani detective? Ayikho into engifisa ukudlula lokho. Mase siqedile la. Uyaqinisile. Yazi uma singabambisana sisebenze ngokuzikhandla. Nya. Emsebenzini. So detective wami. Manje angitshela bhuti wami. So, angijabulele le nto kuze kube nini. Buka nje manje singena la ekhaya sithanda. Buyisa amadoda akusoft dustbin siyafukuza lana. Awazi sisi wami lo. Awazi kodwa-ke ngicela sibekezele. Ngazi ukuthi kunzima kodwa ngicela sibekezele. Into yani sibenzele siya sife. Anele nami angazi ukuthi kuzolunga nini. Kodwa into engayisho ekugcineni kuzolunga. So ngicela nje wena ube strong and hang in there. Can you do that? Yeah, sure ngizozama bhuti wami. Angiyabonga sisi wami. Yabo uyazi uXolile ube nombono. Umbono manje. Yazi ubethi kusasa kanjani mhlawumbe sithi kuyilolele inyawo. Kube uyena yimina wena bese kuba usisi wakho kuthiwa. Yeah, sure singayenza lento. Hayi. Shuthi kangivele Hey, ningane ngezwa. Niyasisebenza noma nilibele ukuleva la? Siyasebenza mnikazi. Yazi njengoba nilibele lova ngazi ukuthi ngifuna nginenzeni ngempela. Siyasebenza nje malumekazi. Angifuna kwenzeka nini. Angizwanga Kenny, uthini? Ngiyaxolisa malumekazi kushelela ulimi. He. Angizwanga ucabanga ukuthi ukhuluma noba ucabanga ukuthi umuntu angakakhoni mina. Yazi wena mfana awungazi kahle, awungazi. Cha malumekazi bese ngisho kanti ufuna senzeni malumekazi? Ayikho into esingayenzi la ekhaya. Senza yonke into othi asiyenze kodwa njalo nje hlezi uzosithethisa kuwena kwenele lokho. Inani yakho ilele la thina siyasebenza la. Hey Kenny, woza la Kenny. Malumekazi ngiyaxolisa. Woza! Ngiyaxolisa malumekazi. Ngithe woza la Kenny. Ngithe woza la. Malumekazi Woza la Kenny. Ngithe woza. Ucabanga ukuthi ukhuluma noba? Malumekazi ngiyaxolisa. Ucabanga ukuthi ukhuluma noba Kenny? Eh? Ucabanga ukuthi ukhuluma noba? Ngiyaxolisa malumekazi ngeke ngiphinde. Eh? Bas uphuma noncane. Eyi ukuthi nawe uyalala mntama ngelinye ilanga ngivuka singasekho sonke. Uzongitshela noma ngeke ungitshele noma ngizokhuluma lento oyifuna. Okay phela ngize uma ethi sakhipha ungane wami out ngicabanga ukuthi basikhiphile. Oh lalelayo. Yabo kusasa sifuna sikhiphe kancane sesizwe. Sizoyaphi? Hawu sobona kusasa kodwa ungangitsheli uma ngoba uyamazi ukuthi unjani. Kanti kuphi la ungafuni mazi khona? Hawu somgoqa sithi se-library. Ngoba uzonqaba uma ethi ezozwa ukuthi ngihamba noKenny nosisi wakhe. Uye ngimane yabona usihamba nesoka lakho. Hawu akulona isoka lami umngane wami nje kuphela. Umngane, ngempela? Hawu ungangibuki kanjalo sisi wami ngoba nawe uyazi ukuthi umngane wami akukho ngaphezu kwalokho. Okay. Ngicela ukubuza lo mbuzo wokugcina. Okay. Ngabuza? Ya kodwa ungabuza umsangano. Awusho mntase. Uyamthanda uKenny? Ya. Cha, ish. Ayi angazi mntase, angazi. Ya, cha, awazi. Ikona kuphi kahle kahle? Hey, awungena umbuzo yakho ebhedayo, uyabheda wena. Okay ke. Kahle hle Kenny ucabanga ukuthi ngumuntu angawakho mina. Ngathi ngiwabanga into angakho labafana odlala nabo njengoba uphendula mina engathi udilike esihlahleni. Ngiyaxolisa malumekazi kodwa-ke ngikhuluma into engaphakathi nami enhliziyweni yami. Oh, awuzisoli Ken. Akukhombisi nakancane nje ukuzisola. Mina nginisizile nganithatha kade nondinga sithebeni intandane, nganithatha ngazonifuya la kwami. Thethwa boma lezi zinto lezi. Azindawo nje udaba. Sakaza ngempama-ke wena. Hayibo, we Ken. Awubambe lapho ngoGoliath score. Yabo lo othi uzomshaya ngempama. Ingane yala ekhaya ikubo la. Wena uyisivakashi la. Oqala ngiyanondla mina nibhosha nje nibhosha ngenxa yami. Ha. Siyakwazi lokho malumekazi. Angithi uhlezi usikhumbuza njalo ukuthi uyasonda uyasiphakela. Uyazi ukuthini malumekazi senza yonke into ukuthi sikujabulise wena kodwa wena awuyiboni leyo nto ayikunelisi. Hayibo, we Ken. Ucabanga ukuthi ukhuluma noba ngoba ukhuluma kanjalo? Yazini sengikhathele wena Ken. Yazini Ken vele uthule nje bhuti wami. Ngoba yini Anele ngithuleleni. Umalumekazi wenza zonke lezi zinto azenzayo ngoba nakhu sizothula thina. Angithi just nje ukuthi umuzi wakhe lona. Ngcono ngoba uyedwa wena usakukhumbula lokho ukuthi semzini wami la. Ngakho-ke ngizocela ningisize thathe konke okungithola nabe namasakaneni. Malumekazi asikho isidingo salokho. Hey Ken, save it. Cela nithathe izinto zenu niphume niphelele ekhaya. Ukuthula kwaMhlongo. Hawu yebo ma. Niyaphila kodwa? Yebo siyaphila manjani? Hayi. Ukuvuka nje lokhu esagcinana ngosuku lomngcwabo. Hawu yebo kunjalo ma. Hawu, hayibo sigeze pho sivakashela umuntu omkhulu kangaka. Hayi besithi nje angimubheke. Hawu. Ukuthi nasala kanjani. Hawu kuhamba kahle sonke nje si right, abantwana ba right nje. Sonke nje si right, sonke kuhamba kahle ma. Hayi siyabonga impela kulungile ke makunjalo. Ya, ngiyabona. Hawu Ken, uyaphi mfana wami? Bengithi ngiyonenzela itiye malumekazi. Wenza itiye? Hayi bo Ken, ekhona amantombazane la endlini uzolenza kanjani itiye? Nelsiwe, hamba wenza itiye. Mina ma? Khona semva kwakho yini? Okay ma. Akeve kuthele phela uKhen umfana wami. Anti hlezi ngimtshela ukuthi angasebenzi. Ukhona uyabona nje ukhona uNelisiwe bakithi. Uzobanakekela nosisi wakho omncane u-Anele. Hayi kuhleke lokho impela bengithi impela nama ngizo-check ukuthi la ekhaya nisahlekisene kahle yini. Nobaba ubengithumile. Hawu uhlekisene kahle kakhulu ngoba ngifundisa bona nje uNkulunkulu wangilethela lezi ngane. Lezi ngane nje Nkosi yami uNkulunkulu wangisiza yabona sengize ngathola nomfana nje uKen mfana wami. Hey Mabura boy, indoda kade ngayigcina. Ya, kuhamba kanjani boy? Ah, ngimnandi boy. Sasela into yokuhlala. Hey. Ah. Ya, namanje usayowashela. Uzothini mfethu? Hey, kubi boy, kubi. Yazi bekuwena bengizoyitholela noma izumbanyana elibi. Into ezongiphekela ingwashele. Ngihlukane phansi ne-stress mfethu. Izwani babe. Hey mfethu angisabadingi abantu besifazane. Hayibo bayindleko laba bantu. Cabanga njengoba ngingasebenza uzocela ngimina imali yekhanda. Imali yenzipho. Hawu ngeke, ngathi ngeke. Yahlanya wena indaba yakho. Ayi ayi ayi. Hey. Ah mfethu hayi ngampela. Manje awusho ke boy ubekwa yini la? Ah benze zokucheck-a mfethu. Akukho ukuthini. Serious? Yeah. Indaba wahleka pho. Hawu. Awungikhona yini? Ukuthi ngiyakwazi. Ngeke uvele usuke nje le uzongibheka la bethi ungadingi isizo. Ah, ushaya phansi. Bengizokubona kuphela. Ah, ngizwa kahle mfethu ngizobheka wena. Kodwa ke phela ungakhululeka mfethu ungasabi usho uma kukhona into oyidingayo. Umshiye phi umuzi wena? Kubo vele. Mfethu, ngicela ungenzele something. Ha, bengazi ngeke ufike kumina ungadingi isizo. Usho ukhala ngani kulokhu? Ya ngibambile. Umuzi ufile lapha. Wathi ufuna ijezi, kunomjitha ofuna umcimbi. Uzocisha bani umjitha? Nginethekeni yakwabheki. Manje umuzi uyayifuna. Yona ithekeni ayigcwali komuzi. Nabantu banalo mjitha bathi ukheni. Manje yona-ke ithekeni bala ngayo ikheni. So umuzi sefuna ukucisha. Hayi hayi ngicela ungamniki isibhamu. Ah, ngizwa kahle besho eh. Ayi sibongile. Huh, hey, athi uqina nesisu. Hayi sibonge thina bakithi baba yazi besifisa kanjani ukuthi sifike lo muntu kaNkulunkulu phakathi kuleli khaya. Uma ungangiboleka ukhendi ngoba sekumele ngiyophekela lo baba bangaze abuye ngingaphekile. Yoshuba lapha ekhaya. Ukheni? Yebo, ungibolekele. Hayi akunankinga mafundisa ngimthatha. Hamba kheni mfana wami. Nisale kahle, sesiyokhonza ngasekhaya. Ah, unukhozi bobakithi nihambe kahle. Ane, angiqoqe lesitsha la. Uyakulokhu ungibuke ngathi angazi ubonani. Sheshisa. Yabona namhlanje uzwenza yonke into. Ubonile ingane yami ukuthi yona yenza itiye. Wena Ken into engenza ukuthi ngize la ekhaya ukuthi bengifuna ukuzokhuluma nawe mntanami ukuthi ngabe nisaphatheke kahle yini? Hayi wena ma sisahleli kahle. Ayikho inkinga. Kodwa lento oyishoyo ayihambiselani nento engiyibona ebusweni bakho. Sihlezi kahle manje njengoba sengichazile. Usuyohamba kahle mama mfundisi. Ken, lalela. Ngiyazi ukuthi uzama ukumvikela loya mama. Kodwa ungakhuluma nami. Nanoma yini eniyidingayo, nifike lapha ekhaya sinobaba ngeke singamsizi, ngeke simlahle. Mama mfundisi. Ey, khuluma iqiniso kahle kahle. Hey, kunzinyana lapha endlini. Ngazile ukuthi vele loya mfazi ngeke aniphathe kahle. Khona kunjalo nje sengidabukela usisi wami yena omncane, kodwa into ethokozisayo ukuthi hayi uyazama yena abantu ukuyiqinisa, kodwa ngiyabona ukuthi hayi khona kunzima. Uyazi izolo cishe salala nje singadlile. Ngenhlahla ke sasizwa umngani wasinikeza isinkwa abantu. Unenhliziyo embi lo mama kakhulu futhi. Kodwa ke bamba nakho kuncane. Mawukuthi kukhona futhi okunye enikudingayo mfana wami, nifike lapha ekhaya ningasabi, ngeke singanisizi thina sinobaba. Asiyabonga kakhulu mama. Bengicela nje mama ukuthi lento besikhuluma ngayo la ungamtsheli umalumekazi, angangibulala nje straight. Angilona ixoki, ngeke ngimtshele leya mama. Shuthi uma ngase ngimtshele ingangiphatha kanjani? Siyabonga ngomfundisi, siyabonga kakhulu. Ninakekele mfana wami. Siyohamba kahle mama. Okay. Purchase your tracks today. Ma, besisanesicelo la nje esincane. Ukhuluma ngani Joy? Khuluma ngilalela. Yebo, besacela e-library sasa. Hawu mntanami, sungaze ucele ke library pho. Angithi vele library ngiyofunda. Ya, nasofunda. Hawu, asikho isidingo sokucela. Hambani kodwa ningisize ngento eyodwa. Sheshe nibuye, ningangiqhathi nje nobaba wenu. Hawu ma, kanti ubaba uyabuya kusasa? Yebo mntanami uyabuya, uzobuya ntambama. Yingakho befuna ngisheshe kubuye library. Ningangiqhathi nje nobhemu. Angeke masiqhathi. Hayi kulungile ngingahamba. Mina othi ngiyobeka amabhuthi. Akhula mntama hlala phansi. Ngifuna nizisiza sami nje namhlanje. Ethi ngikusize ncane. Hawu bakuphi manje oKhen? Hayi sisi wami angiboni ukuthi baseza. Hayi bo bayeza ungithembisile uKhen. Ya ukuthembisile uKhen kodwa mntasi uyasibona isikhathi mina kade sifikile phela la kungcono ukuthi sigoduke. Hawu asilinde kancane uKhen ngiyazi angiphoxe ngiyamazi. Serious sisi wami uyazi ukuthi abangani baphoxana kanjani and uKhen uwumngani angithi. Ya vele umngani wami. Hey ubushilo laba beqhamuka ngempela. Hawu ngikutshelile nje. Hawu ngiyamazi uKhen. Hawu bhuti namba xolile labayana bahleli lapha bo. Oh sengiyababona eh. Yazi nginesiqiniseko sokuthi sebeyitshela ukuthi asisizi. Siyakubona. Hey bese sithi siyahamba yazi kanti umuntu asevele ebhizi eshilo ukuthi nizofika. Ya hey. Suke sathi ukubambezeleka nje saba nenkinga encane. Qinisile ubhuti yazi kuye kwaphoqa ukuthi silinde kunozohamba nami uthathe uhlala lapha kwakhe. Manje alibona ngosuku. Ah lutho-ke. Phela lowo benoma wakhe bahlukani nje bayibhuzu nesokisi. So bahambe bobabili-ke baya la bebede beya khona. Okay, ngiyanizwa. Anisho kanidukanga nini? Hayi cha, hayi asidukanga. Sihambe ngale ndlela nje okade usiya kule ngane. Hayi kona kufani. Yinhle shepu indawo yala eClermont. Yazi uqinisile bhuti inhle impela. Hey bakwethu athi sithole okuphuzwayo. Sho emadodeni. Hayi, Nomusa wasiza wangena. Kwenze njani busengikhombela yini bhuti wami? Eish yazi siwami yazi nje nawe wena phela owami usisi. Hawu kahle bo siniswe mina ungikhumbula ngoba phela nongikhumbula ngisho ukuthi unemali. Ngisho ufunani? Khuluma ngani? Ngiyazi phela wena uvedane ube nomusa nje ungafuni lutho. Shona ufunani? Eish angibambi. Yazi bengifuna ukuthi siyo ukuthi nje ale esitolo kancane uyogada. Ngisafuna ukuhamba nje kancane. Uyaphi? Uyofuna isibhamu? Eh? Sengiyazi phela ukuthi wena ufuna isibhamu. Uthuswa yini ngoni? Imali uba utshele yonke lento. Yazi ukhohliwe uyitshela ukuthi ngiyingane. Sengiyazi ufuna isibhamu. Usufuna ukuba iginsa musi? Yazi umuthi uzogcina usungicasula ke manje. Ukhuluma ngezinto sengingazazi. He, yazi umuzi uyangithusa ngoba phela ngiyazi ukuthi ufuna isibhamu. Uzosenzani isibhamu? Wena usuyibona umfana wala ekhaya uyakhohlwa ukuthi ngimdala kunawe. Kade nje ngangibona. Lalela ngani nomusa ukuthi ngizosenzani isibhamu akusiyo into eligayele wena lelo. Yes. And futhi sihlukane nokungena kwezami indaba. Mangithi angifuni uzokwenzani muzi? Lutho. Yabona-ke abantu abadlala ngomlilo bajwayele ukusha. So nawe uzosha. What do you mean? Lutho. Hawu muzi, muzi ubazi kade sitela ngoba mina ngibada. Hayi bo. Ahlangene lo. Eyi baze bahamba nalabo sisi. Athi ngibafonele ngibabuze ukuthi bakuphi. Cha, cha, xoleni. Bayekele bazobuya mase befuna ukubuya. Decide ke basinikezele isikhathi sokuthi sibe sobabili. Uyazi uqinisile lapho. Nami ngifuna wazi ukuthi nje noma yini oyifunayo engasabuza. Ay, ngiyabonga Xoli. Yazi Xolile kahle kahle kunento la bengilokhu ngifisa ukukutshela yona. Xolile bengingathanda ukuthi mina nawe sibe ngaphezu kwabangane. Sibe ngaphezu kwabangane. Ayi, angisakuzwa-ke manje. Usho ukuthini, uqonda ukuthini ukuthi sibe ngaphezu kwabangane? Xolile, ngiyazi ukuthi ngisakwazi isikhashana, angithi wazi lokho. Ngiyakwazi lokho, ukhuluma nami. So and ngiyazi ukuthi anginalutho futhi angiyona i-type yakho, kodwa into engingayisho nje you are so special to me. Ngempela nami ngiso special to me. Bekuyilokho kuphela nje. Ufuna ukusho. Ukhona ke lokho nokunye. So what is it? Eish. Ngiyakuthanda. Hawu shame. Uyangithanda. Hayi, ngijabulisayo kodwa angizizwa ngaleyo ndlela mina. Oh, ngiyaxolisa bengithi mhlampe nawe uzizwa ngaleyo ndlela nami angazi ukuthi Ngiyadlala. Ngiyadlala. Nami ngiyakuthanda Ken. Ukuthi nje bengiyibuza nje ukuthi uzosho nini. Uzongitshela nini? Uzongadlala kabi nawe, eyi madoda hawo. Hey, Rakil. Hamba kahle. Sure ntwana, sure. Asingene ngaphakathi. Hayi sure Rakil. Ah, hlala phansi. Ngithele into yokuphuza. Hayi cha, hayi kwethu Rakil. Angizile ngoba uzovakasha. Ngiselana ngoba ngifuna nje ungisize nga something. Ah, khuluma ukhululeke ntwana, ngingakusiza nanganoma yini. Njengoba nami ngangikwazi ukuthi ngicele kubaba wakho angisize. Hayi ngiyajabula ukuzwa lokho Brakina. So uzongisiza? Ah, ngizokusiza mntanami. Wena nje isho ukuthi ufuna uBrakila akusize nawe. Ngidinga izulu lezandla Brakila. Uyawazi umsebenzi wezulu lezandla? Uyinkabi Brakila. So ngiyacabanga ukuthi uyawazi umsebenzi wesibhamu ukuthi uyini. Qinisile ntwana yami. Ngikwazi impela. Umsebenzi wesibhamu ukubulala. Ngoba-ke uyazi uzonginikeza isibhamu noma cha. Lalela la-ke mfana wami. Isibhamu akuwona amaqanda la osuke uwathosela unyoka ekuseni. Baningi kabi abantu asebethola isifuba umhlabathi ngesifuba ngenxa yaso isibhamu. Ngiyakwazi konke lokho Brakile. Uzonginikeza isibhamu noma cha ngizosikhokhela. Yazi isibhamu bengizokunika mhlawumbe ubungeke usisebenzisele lo msangano ofuna ukusisebenzisela wona. Usengitshelile uMaburu ukuthi wena isibhamu usifunela ukucisha le ntwana eshela le ntombazane uyishelayo. Ngakho-ke intshiza ngeke uze uyithole mfana wami. Hayi lutho. Pho, ubungasho ngani sonke lesikhathi ongichithela isikhathi la? Umhambe. Kenny. Hayi. Awajabulanga ngamanje. Ngicabanga ukuthi uyajabula ukuba nami la. Ah, mfethu ngiyakuthokozela ukuba nawe. Ukuthi nje ngiyazibuza ukuthi kuzokwenzakalani uma umalumekazi esifica singekho endlini. Hawu, kahle bo. Ukhathazwa yilokho kahle. Hayi, khululeka sizohamba. Wazi kanjani? Sizohamba bese kubuya othuli nje sihambe umalumekazi wakho besifike ngakafiki. Hayi, kulungile-ke uma usho njalo. Ken, ngiyakuthanda yazi. Ngithanda wena. Kodwa-ke umalumekazi nje seshoda ngey'mpondo ukuthi avele abe usathane nge-street. Ya ne. Ngakuthanda mina. I love you too. And I promise you I will never hurt you or break your heart. I won't hurt you or break your heart. I love you too. Ngiyabonga baby. Guys, sinenkinga. Yini manje Thuni? Kwenza kanje uphi Anele? Iyona into engizama ukuchazela yona. Sino-Anele sidukene. Thula usho ukuthini ukuthi no-Anele kwenze njani? Uphi Anele? Ngingena esitolo ngamshiya ekhuluma nomunye umfana ngaphuma engasekho. Sawumfuna. Hayi bo, wait guys. Uzomfunaphi nje ukuthi uyomfuna nje? Angazi nami ukuthi uzomfunaphi. Kodwa into engiyaziyo ukuthi usisi wami uyabhayiza manje la khona. Akazi nokuthi ashone ngakuphi. Hayi bo, uzobuya u-Anele uma ubuya. Don't worry, okay? Kanjani Xolile? Uyakhohlwa yini wena ukuthi uyafika u-Anele kule ndawo akayazi. Ngiyakutshela manje uxama usegeja umgodi. Ngiyahamba ngiyomfuna. Okay, ngihamba nawe. Xolile, usibonile isikhathi some sigoduke manje. Hawu mfethu uyabona nje omunye ulahlele lo sisi wakhe kumele ngimsize. Mina phela engibalethe lana. Umzwile uma ukuthi uthe kumele sheshe sibuye ngaphambi kokuthi ubaba abuye ekhaya. Okay, wena hamba ekhaya. Mina ngizosiza uKen ngifundise usisi wakhe. Ngizofika ngithi kushiye phi mina? Uzobona nawe Thuli, mina ngisasala mina hamba ekhaya ngizofica ekhaya. Imshana ngiyawuthanda ice block lapho. Awungigangayo. Apple fizz. Yes. Apple fizz. Awu vusa umuzi. Vusa umuzi grade ba. Awu zishap manje muzi zishap zishap. Ngibamba ngamashini yini manje? Uzokwenzani bo? Ngeke ngenze lutho, ngeke ngenze lutho. Uzokwenzani? Ngeke ngenze lutho, ngeke ngenze lutho. Zishap vele ngawe wena. Yini wafika usushunqa nje. Hawu yini? Vele vele wena ubaba vele ukunikeza imvume ukuthi ogxamukele zami indaba. Ekusele baba ukhuluma ngani? Ungangenzi noise bo. Ngiyazi ukuthi wena otshele uBrakeli ukuthi intsheza sengingasanginiki. Futhi awugcinanga lapho utshele wami usisi ukuthi mina ngiyasibona isibhamu. Hlangana sibona. Angihlangani kepha bengisiza wena. Bengibona ukuthi usulahlekelwe ngumqondo. Eh baba, wena uzongena ekhulukuthwe. Kepha mina ngifuna ukulahlekelwa umngane ofana njengawe. Kanti-ke lowo mngane siphelile. Uhlangise mina akusekho. Mina nawe sasibona sabangani. Joyela. Zosola. OG wants to Josie. Noma bengathina ngiphoxi. I'm praying too hard for my story. Azixolile. Ke inhliziyo yami igaya izibuzi njengamanje ngoba mfethu angazi ukuthi ngifike ngichazele ngithini umalumekazi ukuthi u-Anele ushonephi. I know sithandwa sami. Kodwa hey, nawe ubonile ukuthi sibheke indawo eningi la. Asimtholi. Kodwa asihlale emkhulekweni. Mhlambe futhi usegodukile lapha. Kanjani Xolile? Khumbula u-Anele akayazi le ndawo. Uyifanela nami. Mhlambe usegodukile ngempela u-Anele usisi wakho. Hayi, kuyoba kuhleke ukuthi kunjalo ngoba ngempela ngempela umalumekazi uma ke wezwa nje she's going to kill me. Hayi ngeke nje ayenze leyo nto. Wena nje hlisa umoya. Eyi awumazi umalumekazi Xolile. Umuzwa ngendaba uzongibulala straight. Don't do this to yourself. Yeke nje hlisa umoya ube right umkhuleko. Awusolo lo? Awu, ndodakazi yami enhle. Hamba kanjani? Ngiyaphila baba. Bekunjani eCape Town? Hayi kuhlisa umoya mntanami. Hawu, ngizokuphendula kanjani phela uma usungijaha kanje? Cha baba ukuthi ngijabulile ukubona and bese ngikhumbula ubaba wami phela mina. Oh, hayi ngiyakuzwa. Uzwa kahle. Ngiyaxolisa-ke mntanami. Awusho ubusisi wakho Xolile. Ish. Hayi bo, Thusile ngiyakhuluma. Baba ubuza uXolile? Ngizwe kahle ngithe uphi Xolile? Oh, uyeza baba. Uthi kuyenza into engiyona. Nokunokho ekhaya bo. Yebo, njani malumekazi? Sabe hey. Azoshaya fresh kamnandi wemali endlini. And futhi kwamnandi. Yes, akuzwa. Impela. Washo angabe ubhuti wakho. Usuphela malumekazi? Nale bhadi lami bo. Antoni nobhuti abangaki? Baningi. Yimina engazi mhlawumbe. Cha, uyedwa malumekazi. Manje ungibuzela nombhedo ongibuza wona. Ngiyaxolisa malumekazi ukuthi uKen usayobuka ibhola. Oh. Hey bo bengazi ukuthi uKen uthanda ibhola. Yebo malumekazi vele kuningi ongakwazi ngoKen. Hayi, impela uqinisile kuningi. Ngisayoshintsha-ke mina. Ngathele. Ayi nami ngisayoshintsha. Ayi wenza umsebenzi oncomekayo. Mavis, sisebenzile today. Ungibizi ngaleyo nto wena. Kuyoba linye ilanga ufuqe ngempama usuqonga ukujoyina kabi. Cheers. Ehlala. Hibo. Bona late. Hawu musongishaya phela Ken. Xolile. Angiboni umqondo omuhle ukuthi uhambe naye. So thini uma ukuthi umalumekazi usefikile? Ngifuna ukwasela nje. Ngiyazi sithando sami. Futhi ngiyakuthokozela lokho. Kodwa-ke what if sifike umalumekazi esekhona endlini? Uyamazi uzohlanya nawe uyabona. Lalela phela. Uma ukuthi ngiyamthola u-Anele ngizobasiza. I love you too. Sharp. Eh? Yeah, ay. Ngicela ukubuza why you shy you fighting nami suyangithusa every time you call me honey sun to sun sweetie love bambulo. And then wena waqhamuka usunyenya nje engathi kuphi ufuna ukubika iqanda phumaphi? Awusabona baba. Yazi bengakuboni. Awu, ubungangiboni ngempela. Njengoba uqhamuka usuhambise ukhukhukazi nje. Hawu bengakuboni ngempela baba. Uba ufike nini? Hey, mfuze wamshiya uma wakho. Njengoba usuziba nemibuzo yami nje manje. Cha ngizile imibuzo yakho hayi. Mina noThimbe siye library sokhuluma. Hayi mntanami. Awukhohliwe mina ngizele izolo. Uthulisele kade kubuyile kule nto yenu. Wena uzofika ngalesikhathi uphumaphi? Eish, ba ngibambezele komunye wabangani bami esifunda. Sayo. Yazi Anele usithusile. Ungaphindi uyenze lento oyenzile. Yazi indlela bese ngisangene ngayo. Ngiyaxolisa bhutiza enginamkhanda nami sengiduma ngithi ngiyabheka nothuka ngisambona ngithi ngiyabuya nanoxolile anikho. Ngese dadewethu kodwa ke kubalulekile ukuthi uphephile. Awusho sekuyini siva lecala. Sebuyini? Oh. Sawubona malumekazi. Yakhe mfana, usho kuneyiphi club? Ma? Buza kuneyiphi team? Malumekazi ngiyadideka manje. Ukhuluma ngani mama? Ana Natasha, ukuthi mfana kubibhola. Bengisho njalo malumekazi ubhuti beyebuka lona ibhola. Oh, hayi malumekazi uqinisile. Bengiyobuka lona ibhola kodwa bekuyibhorela nje lapha. Benikuliphi ground? Ma? Ngibuza ukuthi benikuliphi ground? Oh, leli phezulu. Phezulu ngemphi? Oh, ngise E-KK malumekazi. Ya, KK malumekazi. Ngise KK. Okay. Lalela, ngithi sengithumela ngithengele i-airtime. Xobona malumekazi. Vodacom, u-10. Shesha njalo. Yebo. Wena uzosiza la khishini. Yebo mama. Ngiyakutshela phela ma, umuzi usefuna ibhamu. Hayi bona Umuzi. Ukuzwa ngoba manje wena lokho. Ngitshela uSibusisa umngani wakhe ekhathazekile ma, eyi umuzi usuyaphuma esandleni. Yazi uqinisile, kuzomele ngikhulume naye uMuzi. Yazi impilo yobugebengu ayibuyiseli ngalutho. Eyi ngempela ma, khuluma naye. Angeke ngize ngikwazi ukulahlekelwa ubhuti wami already ubaba uselahleki usesishiyile. Manje you can't lose umuzi as well. Angeke kuze kufikelele lapho ngizokhuluma naye uMuzi. Angazi kuba impilo yobugebengu ayibuyiseli. Uphi manje yena? Knock knock. Sanibona. Yebo. We Vusumuzi wena. Vusumuzi. Ngicela ukukhuluma nawe. Vusumuzi. Ngicela uhlale phansi ngifuna ukukhuluma nawe. Ngisho mhlawumbe bezingezwa mhlawumbe ukuringa jumpers samele ngivaye manje. Ayikho into esizoyikhuluma namhlanje ntambama ekanye kusasa. Vusumuzi uzosenzani isibhamu? Chaza ukuthini manje olethu? Ngichaza ukuthi isibhamu uzosenzani ufuna ukubulala ba. Yazi usuyaphuma manje wena esandleni. Oh wena usuvele waphapha vele nomlomo wakho omkhulu. Hey, muzi ungisize nje ungangolinga ungijwayele yabona uba ubaba kusakaza ngempama mina. Ya nikahleni nikahleni. Uzame. Khohlanya ukuthi owami usisi mina. Oh. Zandi inkulumo usufuna ukubulala thina ke manje. Cha ngisho kanjalo olethu uthi lo uthi uyaphapha lo. Oh. Awuye kunomusa Vusumuzi ngoba ngazi ukuthi wenzeni. Hayi cha ulethu yazi lo uyangincika lo manje. Yazi Vusumuzi ungishintshele. Ngingasho nje ukuthi ungijikele angikwazi unje angikwazi usuhamba la ekhaya ungabuyi noma ukhona sikwazi noma ukhona awusayona nje ingane Vusumuzi esitolo akusavulwa wena ukho uhamba lento oyihambayo. Na cha ulethu yazi wena wedwa uyangixaka nje hawu. Ungazokhuluma noma kanjalo. Cha thula wena yazi thula wena. Angikhulumi nje nawe. Hayi futhi angaze ngabuthwala ubunzima. Hayi wena. Ukubuzulu besakhona la ngaba yikho yonke lento. Yazi uyangixaka ke wena ma. Uzenza umncwele ngcwele la umama wesonto. So sonke thula. Anikahle nomusa uthula unilalele lo. Angithi uyena ubaba la ekhaya manje. Uyakhohlwa lo ukuthi umkhulisile. Ukahle wena. Yazi wena ma uyangixaka. Uzenza umncwele ngcwele la. Umama wesonto. Sobabili sonke la ekhaya siyazi. Hayi bo wemuzi. Hayi bo. Usukhuluma noma kanjani. Thulani ke ngicela ukukutshela something ke wena Muzi. Zulu part 2 wala ekhaya. Ngangimeseka vele umyeni wami ngoba kwakumele ukuthi vele kwakumele ukuthi simkhulise angithi yonke lento awayeyenza sasilungiselela ikusasa lakho leli elimoshekile. Angikazi ukuthi uzophelelaphi Muzi. Angikwazi lokho ngempela. Yazini manje uhlukane nami wena futhi uphume kwezami indaba. Hamba Juba bawuchutha phambili. Myeke bahlanya la. Hayi uyangikhathaza uVusumuzi ngikhathele mina uyena. Ngikhathele lokwamampela. Awusho baby. Usibali ugcine hambe kahle kodwa. Uyitholile imoto egodukayo. Yebo baba, ngikwazile nokuyomgibelisa. Hawu, ungcane uhambile ma engavalelisile? Kunjalo, angithi nani boma-library, uhambile-ke. Hawu ma, kodwa bengithi ungcane usazodlala isikhashana esincane nje. Ndawo washeshe wahamba kangaka. Naye bezimisele ukuhlala mntanami, kodwa umsebenzi ubumdinga. Ncisela uzobuya. Manje-ke amahe wami ugcine ukwazile ukwathola. Eish, sithanda sami ngikhohliwe yazi. Kodwa khululeka-ke, ngizothuma nawo amantombazane wami. Kuthi ayothengela. Thanda zami? No. Angiyathengela ubaba. Okay ma. Amanzi ungisheshe ngesikebhe phansi efrijini. Okay, usheshe nje. Sithanda sami. Asithi ukuthi shelele ngale ekamereni. Yabo, sithi ukukitazana kancane. Hawu, shongololo manje. Manje nje basambile. Hayi uzongithola ngale manje. Okay, ngikulandela. Hey, tough bo. Uyakuhamba kanjani? Konke kuqondile. Kuna into engifuna uyazi ngasibuya. Yazi into owayitshela uNomusa angizange ngiyithande. Yangixabanisa nowami umndeni. Hayi. Kodwa uyangixaka yazi namuhla. Uthi uyithanda lento leyo uxolile ngoba ayinhle ngakho. Kodwa-ke ngiyaxolisa. Engakwenza kwakufanele ngikwenze ngoba ngangibona ikhanda lakho lingasathathi kahle. Bheka la Sibu. Ngizosho lento kube kahle. Ngeke ngiphinde ngiyiphinde futhi. Khipha ikhala lakho ey'ndabeni zami. Okunyeke futhi naloyo friend uBrakila angisamncengi. Ukhona umuntu osenginikeze into ebengiyifuna. Sharp. Wemuzi woza ngikutshele something ongayazi. Mina la ngangisiza wena. Ngangibona ukuthi uzoyikhula ukuthi. Yazi Muzi, wena awumboni umuntu mekusize. The phuma endabeni zami. Ngoba ngiyenzeka ibhethe uqala idle wena. Ukuyazi. Ngiyajabula ukuthi nje u-Anele ufike ephephile nje ngisendelile i-message yokuthi ulo usucengile. Hawu siyabonga nawe sisi wami usuhlanya nje. Eyi awuze nazo-ke awusasho ukuthi uKheni sewusibari wami. Ya, uKheni usibari wakho, mina isithandwa sami, ungitshele indlela azizwa ngayo ngathi sizobabili. Wo, kwenzeke nini lokho? Ngesikhathi sizobabili. Hayi siyakubongela-ke sisi wami and uKheni ubukeka umfana olungile futhi siyazi ukuthi uzokuphatha kahle. Oh hayi, yini manje? Nalo luhlanya luwumuzizulu. Ah. Hello ladies. Bumabhingu. Shongololo mempo. Dlabazana. Bungcolo sabani. Singakusiza ngani? Wazi ngifuna sikhulume into yami nawe Xolile. Ngimncane, blind futhi. Yazi bhuti wabantu angazi noma uzwa yini. Angikufuni, angikuthandi. Futhi akusoze ngakuthanda. Hlukana nami. Ngathi ungcono wena. Uzimyekele. Kade ngincenga wena. Ngathi ungcono wena. Ngathi mhlawumbe nokukhela kungcono kunami. Uyangilimaza, Muzi uyangilimaza. Angakwenzi lutho ngicabanga usuyakhala kodwa wena kade ngincenga ngithi ngiba nice la kuwena. Wena ukubona konke lokho eh. Kodwa namhlanje kuyaphela-ke konke lokho ngeke ngisaba nice. And futhi ngizwile ukuthi usayitshitshi usagcwele mpo. Ngiyekele Muzi angikutshela usihlwane sisi wami. Sehamba la wena. Angiyindawo dide usisi. Engithe hambe nangani la. Angiyindawo umuntu omdala. Awuzwe. Awuzwa vele wena eh. Hamba la. Hamba Muzi. Hamba Thuli. Kanjani Xoli, I can't leave you here with this guy. It's okay. It's fine. But Xoli, let's go! Hey, futhi awuzwa yini ukuthi uzoba trend hamba la. Wena. Nice. Uyinkinga ngawe. Ngicela uphuthume uyomsiza ngicela. Futhi angibuza ukhuluma lutho ukhuluma ngani? Ngiyacela uyomsiza bazombulala ngicela sisi sami. Yazi angazi ukuthi ngithini manje. Ukhuluma ngani? Ubani abazombulala Ngiyacela ke? bazomdubula lapho ngiyacela. Ubani? Umuzi umbambile uthe ufuna umqeda inkani ngicela umsize. Ubambe bani umuzi? Ubambe usisi wami ngicela. Yazi ngiyajwayela ngibani. Wo Thuli, angiboni umqondo omuhle ukuthi uhambe nawe. Le nto inobungozi. Wena into okumele uyenze, hamba ekhaya ufike utshele abazali bakho ukuthi bese ufonela namaphoyisa. Nakulungile sisami. Sizozinikela khona. Siyabonga sisami sharp. Ayo see imali. One zomele siphuthume. Sisuke mshashe. Sikwenze njani? Uchazela le ndlela thatha yonke into ezakho sami. Muzi ungayenzi le nto bhuti wami ngiyacela ngiyacela. Hey, sekhumule mashikamat. Eh, futhi yazi ngithele isikhathi manje. Sekhumule noma mhlawumbe ufuna ngikusize. Naso. Good girl. Asila nokugcina kakhulu ukuze sifike la. Udaba ekuthemba mina. Eh, uye manje futhi yazi angivulanga la i-talk show. Khumula masheshe. Xolile ungayenzi leyo. Sithiwa wena cheese boy awufuni uphume zami indaba eh. Lalela la wena, inkinga wena la out yami. Uxolile akakuthandi. Thatha ukufaka ekhanda lakho lokho. Baby ngizokulala. Kenzeni? Ngeke ngazi why ngoba senhliziyweni yami Ungazama ukukhuluma. Qinisela Yesu. Hey, cela usizo. Ngikubona. Basenzene. Since safika la, you've been nothing but good to me, sister. Ngiyabonga usana. Onothando olufana nolwami. Ngiyabonga sihamba sami. Yazi, ungenze into eyodwa. Noma yini sona sami. Cela ngithembise ukuthi. Uzomnakekela u-Anele. Ngeke uvume uvumele lutho olubi lenzeke kuyena. Okay. Somnakekela somnakekela. Thembisa, xolile. Okay. I promise ngizomnakekela. Ngiyakuthanda sithando sami. Ngicela utshele u-Anele ukuthi ngiyamthanda. Sithando sami. Ngiyacela Ken, ngicela usizo. Ngicela usizo. Ah, ngicela usizo. Sami, ngabe konke kuhamba kahle? Kwenzani? Susile. Ngoba nokufanele ubamba uxolile. AkaZulu baba umuZulu. Lo mfana kaZulu uzoba nesitaki? Yebo ma ubelokhu esituphi. Hawu. Bathi baphi labantu? Laba lapha baba. Mzane, suka endleleni yami. Mzane, suka endleleni yami. Funa ukubona indodakazi yami. Zwana. Mntanami, u-right kodwa? Angidulile baba ngidulile. Semntanami. Ambulance. Baba, awuthinte i-ambulance. Kulungile nkosikazi. Khuleka baba. Sesifonelile ke manje. Hayi bo detective. Indaba inkinga. Hayi le nsizwa ngathi ayisekho. Hayi bo, ayisekho ngempela. Zwana. Kuzomele uthole i-hair sesidinga i-hair manje ayisekho le nsizwa. Khona uthini uthi akasekho. Ngixolisa sisami. Kodwa le nsizwa ayisekho. Ushonile. Xolile mntanami. Xolile. Bakhombisa Bakhombisa ke nosisami. Sekuyisikhathi sisi, sekuyisikhathi. Amaphoyisa. Malumekazi. Uyangibiza malumekazi? Yebo. Lalela nami uhambe ungibhekele umfowenu uKenny. Tshela ukuthi kade ngimlindile. Yebo malumekazi. Okay, ungahambi-ke nawe ijuba likaNowa njengomfowenu. Uyazi Neli, ngidliwa nembeza indlela engiphethe ngayo lezi ngane. Nelisiwe. Nelisiwe. Ma, Ngithi ngikhuluma nawe nje. uthini? Hey, khohlwa. Engingasho lutho. Qhubeka ifoni yakho. Hayibo, muzojuluka kanje kwenzakalani? Sisi wami ngenze i-flop enkulu. Awu wenzeni muzi kwenzakaleni? Yaba manje sisi wami. Ngisenkingeni enkulu kabi yazi. Hawu Muzi, kwenzakalani kanti? Asisami into ayichazeki, angazi ukuthi ngizoyichaza kanjani. Wenzeni-ke manje Muzi, wenzeni? Njengamanje asikho isikhathi sembuzo. Vele uma uphi yena? Akekho uma. Yeke. Uthe uyohlangana nobaba umfundisi uMchunu. Wenzeni Muzi? Ishasi wami. Yazi sami ngifuna wazi ukuthi ngiyakuthanda wena nomine futhi ngiyaxolisa ngenxa yendlela enginiphathe ngayo ley'nsuku eseyidlulile. Yazi imali yazi mekufika umuntu ozongifuna ngomtshela ukuthi angikho. Hawu hawu Muzi, weMuzi, uvusa uMuzi wena. Hayibo, kwenzakalani ngalona? Ngiyakwazi ukukhuluma nawe la akekho esimeni esi-right sokuthi angakhuluma. Kulungile baba ngizokhuluma nawe. Ingabe ulimele yini sisi? Ngikahle Anele. Ubufuna sikhulume ngani? Oh, hayi, ningisho into ebalulekile kakhulu. Ngifuna ukubuza ngibona ngenduku yami uKhengi. Ngicela ungithembise ukuthi uzomnakekela u-Anele ngeke uvume uvumele lutho olubi lenzeke kuyena. Okay. Sixolile. Hey, eish, Anele. Hayi, bengakuboni sisi. Hawu, yazi, bengingethemba ukuthi mhlawumbe unawe. Phela manje kade ngithemba ukuhlonda kakhulu. Kodwa mhlawumbe usesekhaya yakhe. Hey, Anele, ukuthi angikho esikhathini esi-right right now. Ngizobuye ngikubone. Okay, uhambe kahle-ke sisixolile. Hey bo. Ngabe kwenzakalani ngosisixolile? Hey, Delo wazi yena. Hayi, yitha. Hey baba, ngeke ngisugulukudela nje ungangqongqozanga uzothini ngihle nomabhebeza la. Eh, danger bethu amancane ama jokes akho azi bethi ngisenkingeni enkulu kabi la. Oh, akusho wena manje awusho sithini? Eh, danger bethu ngiyenkulu inkinga. Manje yabo bethu ngidinga bethu ukugidla la bethu kuwena kancane bethu cela bethu. Hey baba, yahlanya ngiyayibona indlu ukuthi incane kanjani. Ngeke inele abantu abawu2, ngeke baba. Ngeke. Ngeke ngikwazi ndoda. Apha danger bethu ngiyakucela. Yazi bethu ngibulale bethu umuntu bethu. Manje bethu nginesho ukuthi bethu hayi yabo bethu manje bethu thumaphuza bethu. Babhizi bethu kufunana nami. Manje bethu ngavele bonsa ngize la kuwena. Kuba vele sibabili kulento. Sibabili? Sure danger, sibabili nawe uyakwazi lokho. Nguwena bethu wanginikeza intshiza. Wanginikeza inyuku, ngakunikeza intshiza. Angihlangene mina. Oh danger, usuyangilahla manje danger. Kusewena danger washo kumina ukuthi if ngidinga usizo ngizola kuwena. Ya, ngiyakwazi lokho ngakusho vele. Kodwa manje masibanjwa la kuzoyenzakalani ngami? Okay danger, ngiyakuzwa konke-ke lokho. Sengiyacela-ke nje danger ukuthi ngicela ukugidla nje kancane nje danger. Kusasekuseni nje danger, ngizobe sengiphuma sengihamba. Angeke ngikwazi baba, ngeke baba, hamba ndoda. Ah okay danger, uze ungayisoli. Thanks for nothing. Ekuse. Zukukhulume nje. Cishe umndeni wakho wonke. Fusekhamba la. Sorry, kancane sisi. Njani ngaphila? Ngisacela ukubuza la umuzi wakaMhlongo uyawazi? Yebo. Ungakephi? Uzowehla ngaka left uzoqala. Okay, ngiyabonga sisi, ngiyabonga kakhulu. Usizile impela. Hey malumekazi, Ken angimtholi. Sengimbheke yonke indawo. But akatholakali. Kaze uphike lo mfana. We, seyiqalile le mkhutshana yakhe engasile. Yabo lo mfana. Yambona uKen. Ngiyantshela uzongisela nge-BP. Oh. Ngena. Ekhaya. Oh, sanibona. Yebo. Singahlala phansi. Yebo ningahlala. Siyabonga. Oh, lama igama lami ngu-Detective Shane. Lo engihamba naye ngu-Officer Zulu. Oh, siyajabula ukunazi bantu bomthetho. Singanisiza ngani-ke? Ma ngicela ukubuza ukuthi la ekhaya ingabe ikwamhlobo la ekhaya? Yebo, khona kwamhlobo. Ngicela ukubuza ukuthi lo mlisa lo uKenny Khumalo ngabe uhlala ekhaya? Yebo, uhlala la ekhaya. Usenzeni-ke manje uKenny? Hayi ma, akenzanga lutho. Ukuthi nje kube nengozi. Ngingasho nje ukuthi uKenny sebemdubulile. Hawu! Cela ukubuza la detective. Ngifuna ukubuza ukuthi ngabe ubhuti wami unjani? Kahle kahle. Ukwesiphi isibhedlela? Sisi wami. uKenny udubuleke endaweni ezibucayi kakhulu. Udubuleke enhliziyweni. Engingakusho nje ukuthi akasekho emhlabeni. Hayibo, hayibo, hayibo detective ngeke detective. Hayibo detective. Detective funa iphutha lana hayi ngeke. Njengoba nje esishilo nje detective siyaqinisa Hayi baba ubhuti. Hayi baba ubhuti. Hayi baba ubhuti. Ngizabona kanjani lesimo? Asekho usile ngiphele ngembona. Mndeni wakaMhlongo singamaphoyisa sikhala kanye nani. Besicela indlela or besicela ukushiya nansi inombolo yethu yocingo. If kunento enifuna sinisize ngayo nisithinte kuyona le namba. Siyabonga, siyabonga abantu abami. Ayabonga thina ma. Ayi nisale kahle kwamhlobo. Nihambe kahle. Yebo, asibonge kakhulu impela. Bamdubulele uKenny. Kodwa sothini-ke? Umsebenzi ongalaleli yonke lena. Hawu sathane kamama wena. Oh, ngabulawa yimina. Ngizomlinda phela yazi ukuthi amthi. Hey, injani? Manje nawe nezinto zakho. Hayi bo. Thenga imoto ndoda, uthenga imoto ndoda. Indosa ngapha, uthenga imoto. Kanti iphile, mangiyisebenzise. Azo. Uyigcinele. Kunento engiyibuka la ukuthi abo. Ya. Ngiyakutshela-ke ma, phela indodana yakho ifike igcwele yonke indawo, iphithizela, ikhala ngokuthi kunenkinga eyenzile. Hayibo, inkinga yani manje leyo? Uthe kwenze njani lo? Akashongo kodwa akushilo uthe uma kufika abantu la ekhaya bemfuna sithi asimazi ukuthi ukuphi. Hayibo, kaze uVusumuzi sesifake kweyiphi-ke manje inkinga? Eyi nami angazi ma, kodwa iyodavo into engiyazi ukuthi nathi esiphakathi kuleyo nkinga yakhe. Hayibo, uchaza ukuthini ngaloko Nomusa ngoba phela thina asihlangene ney'nkinga zikaVusumuzi. Asihlangene nje nakancane. Uyilahla lapho-ke ma, njengoba le ndodana yakho isiphathe iy'bhamu, usehlangene nama-gangsters, for sure sesiphakathi nathi. Ngisabhebhodi futhi. Oye. Aze uqinisile uNomusa. Hhayi uqinisile uNomusa. Kuyacaca manje shuthi nathi sesiphakathi kule nkinga yalo mfana. Weanele uyazi ukuthi baningi kanjani abantu abadinga lokhu kudla njengoba udlala ngakho wena. Ngiyaxolisa malumekazi. Uzoxolisa nje vele kudlingan wena. Angilambile malumekazi and futhi nje lokhu kudla kuzongena kanjani ngoba I just lost my brother. Kahle wena uzolokhu usicefezelela phela ngaleyo nto usibelesela yona. Asiyo umuntu wokuqala futhi asiyo umuntu wokugcina ukulahlekelwa umuntu omthandayo. Wow. Eyi kodwa ma wabanjani? Ngizama ke sisi. Ngisholo ukuthi Anele uthanda kulahlela ubhuti wakhe. Mina ngilahlela umzala wami kodwa nje wena unandaba nalokho. Akufanele wena ngempela. Hawu. Oh, ngabe ubulawe mina phela lokho enweni. Awusho detective, uma ucabanga leli cala lihlangene nalo mlisa ukuphila. Anginaso isiqiniseko salapho. Kodwa-ke ngisho ngathiwa ubani olenzile icala somthola and mase simtholile uzofisa sengathi akazazana. Vumelana nawe lapho. Uyawukhomba umuzi onotshwala. Hey detective, nalo muzi wabhenge engathi angisawuboni nje manje. Sanibona abantu bomthetho. Yebo. Awu, yasanenhlanhla sisangane nani. Nasami sifuna umuzi la kaBhengu bokaXolile. Hawu ikhona la ngaphezulu. Siyacela ukubuza detective. Ngabe senimtholile yini umuntu wabulala uKenny? Hayi okwamanje, kodwa-ke sisaphezukwana icala. Kunjalo, siyethembisa. Siyathembisa ukuthi uXolile uyosinikeza ubufakazi obufanele. Xolile. Kuzohlangana nayo yonke lento le. Asinaloko ulwazi olunjulile lapho, kodwa sicabanga ukuthi uXolile ubejola naye umufi ngoba phela siyifice ekhihle esikanani lapha okwenzeke khona isigameko. Impela ufele ezandleni zakhe nje usisi. Yawusho sisi omncane, ingabe ubhuti wakhe unezinto? Cha. Ubhuti wami benenhliziyo enhle. And futhi siyafela la endaweni. Angasukele muntu ubhuti wami. Angazi kade ubulala ubhuti wami ubani. Thula sisi wami. Ukuthi nibuze yena uXolile uyena onolwazi ngabanzi ngaleli. Asambe mlazana. Seniyohamba kahle. Detective, impica badala icala le. Kanti-ke akunjalo. Yabo leli cala leli, lona cala elilula kunawo wonke amacala esake sawayenza. Yabo uyazi ukuthini? Asekhona la kaBhengu. Hey, awenze uqede noma usangane uhambe uyobheka esitolo. Kulungile ma. Sanibona. Hawu, indodana lolahleke sigcine sithathile isinqumo sokubuyela ekhaya. Nomusa, angithi umndeni wethu. Usimuzi uvelaphi? Kanyamulalephi? Ulithi, hayi manje, ngiyacela njengoba manje ngiyogeza, ngithi kulala kancane. Oh, Thokuye, akekho umuntu owafika la wazongifuna. Cha akekho. Ah, okay. Uyabona-ke ma? Shilo ngathi umuzi usenkingeni futhi inkulu. Hey, kozwakala ngani yami. Osho sisami, kunento engididayo. Ngithe umufi lo ubeyosiza wena, kodwa futhi uthi ubehamba nosisi wakho omncane. Detective, uThuli yena uhambe wayocela usizo kuKen. Waze wafonela nami. Umseshi, wena umatasa ubuzana nengane embuzo engasile. Kube nihamba niyobopha izigebengu lezi. Ingane yami esona isigebengu, siyezwana? Yezwakala, Mr. Bhengu. Kodwa-ke senza umsebenzi wethu la njengamaphoyisa. So-ke ngicela usidedele siqhube nomsebenzi wethu. Kalibe sichithele isikhathi. Kulungile, qhubekani. Manje nkosazana Nawusho, ingabe uyamazi lo mlisa owenze le nto le? Yebo ngiyamazi, uMuzi Zulu. Wayefuna ngithandane naye ngenkani, kanti angimthandi mina ngithanda omunye umuntu. Lo ngasekho. UKenny Khumalo. Yebo. UKenny Khumalo. Oh. Kushuthi lezi zinsizwa lezi ziwu-2 zazilwa zibanga wena ne? Detective, kanti awuzwa yini? Awungilaleli. Ngiyachaza nje ukuthi uKenny bezongisiza kuMuzi. Ungadinwa sisi wami. Kuyomele sikubuze imibuzo khona sizokwazi ukumbopha lo mlisa. Manje awusho, ingabe uyazi la ehlala khona? Yebo, umuzi onesitolo kwaZulu isibongo. Hayi. Siyabonga sisi wami ngicabanga ukuthi sesithole ulwazi olwanele manje. Mndeni wakaBhengu besicela indlela sicela ukuhamba. Hayi, angikhiphe njeni madoda. Sayolala. Ish. Uthi uyaphinda abe xolile esimaziyo nje umntanami. Hayi ngiyakhululeka kuzodlula. Uthi ngiyombheka. Okay mntanami. Eyi ma yazi angakakholwa namanje ukuthi umzala akasekho. Ezamele ukholwa umntanami Ken akasekho futhi ngeke esavuka. Lalelani, namhlanje kuze umamfundisi nomamfundisi. Manje? Eh, bazosikhalisa. Ngifuna ukuthi wena no-Anele niphelezelane nesitolo niyothenga isinkwa. Hayi ma u-Anele angahamba usasanda usashaqekile le ndaba yakhe kaKenny. Hayi bo. Angithi nathi uma nina nobabili. Ukushaqeka kuka-Anele ngeke kumvuse uKenny. Kufe yena kanti. Hayi bo ma kanti wabanjani? Awunenhliziyo yetshe nje wena. Hey, lalela la wena elisiwe. Ungangijwayeli kabi mina ngisiyo intanga yakho. Sabenza ngempama mina. Ha, phuma. Impilo yami nginika wena. Knock knock. Hey, vula, kill, maphoyisa. Ngisiza ngani? Hey, vula umnyango wena, singaze siwukhahlele, vula. Sanibona abantu bomthetho. Hayi, ngingangena. Hayi khuleka, asihleli. Sabe sifuna umuzi. Singamthola. Ah, umuzi uke wafika la kumina ey'nsukwini ey'dlulile yabo ezofuna usizo lwesibhamu ngamtshela ukuthi hhayi-ke angisayiphili yonke into. Ngamgcina lapho nje nami angimazi yabo. Okay. Sa, sinyakaze, shishi. Kaze usenzeni? Impilo yami ngiletha kuwe ngoba akekho omunye ongangiphathela yona impilo yami Yazi mntase nomncane akasaqhamuki manje mina ngifuna ukubuyela ekhaya. Ayikhululeka ungcane uzofika futhi nje nawe sisi uyadinga ukuthi uthole umoya ncane uzowazi ukhohlwa indaba kaKenny. Akulula Thuli. Phinde ngimthande bengifana nolungu. Sisi wami. Sisi wami bengalona iphutha lakho. Ubuwazi. Ubuwazi Xoleni. Wathula manje ngikhuluma nawe. Nesibindi sokungitshela amanga. Ngafika lapha kuwena. Ngakubuza ukuthi ubhuti wami wangibuka enhlamvini zamehlo wathi cha. Hawu Anele uyasho nje ukuthi wesedidekile kuphi inkinga yakho kanti? Angikhulumi nawe wena uyazi. Ngikhuluma nani lo wabulala ubhuti wami. Ngifisa into embi kabi wena bona lona noXolile. Ngifisa ngathi ungadliwa unembeza uze ufe ngenxa yokuthi wabulala ubhuti wami. I hate you doti. Waze wakhuluma bo Anele uyahlanya yini? Uqinisile u-Anele. UKen ufe ngenxa yami. Cha, sisi wami akulona iphutha lakho. Sonke siyazi ukuthi umuzi wabulala uKen. Umuzi ebefuna mina. Ukuba ngazananga noKen ngabe usaphila. So kuyafana nje ufe ngenxa yami. UKen phela beyisizela isithandwa sakhe nje. Inhlamvu etholwe uyena befanele itholwe yimina. Kuyafana nje. Sibusiso. Sibusiso. Yebo bhuti. Kahle ndoda. Akuyaphileka bhuti mdala ngeza kuwena. Ngiyazwa kuhle mophila. Usho ugcine ngikubona umuzi izulu. Hawu, usenze manje umngani wami. Hey wena mfana, musukunesichithela isikhathi la ugcineni ngibona umuzi. Ah, kusenesikhathi ngamgcina. Kodwa ngizile kuthiwa ubesehlala nalo mfana kuthiwa uDanger. Uba uDanger. Lo mfana udayisa insangu. Uhlala phi lo Danger? Hayi sengikhulume kwaze kweqa. Wena mfana uhlala phi lo Danger? Thini ingane zokubhathista. Isilima boy. Umgaya kanjani umuzi nje? Uyazi ukuthi le ntwana isanukubiza. Ngiyaxolisa Brakile ukuthi bengidinga inyuku manje le ntwana isuke yafika izofuna intshiso. Hawu ngabhayiza. Yabo yazi-ke lo budedengu bakho manje sebusifaka entweni engakanani. Ngizwile ukuthi lo mshana ubulala umuntu la manje amaphoyisa amfuna phansi phezulu and azomthola futhi uyazi-ke ukuthi mekamthola kuzokwenzakalani ngathi. Sofahlawa sosilungisa kanjani Flo? Hhayi iyodwa indlela ukuthi simgudluze ngendlela. Asigcwale ngomalimali masaka. Ngizwe boy. Hayi, shobolova. Sure, sure. Oh, mntwana yami hamba kanjani? Ngizwile kuthiwa amaphoyisa akufuna phansi phezulu. Ya Brakile benhle kunjalo. Yawo nje kube manje ngibhizi ngifohlozela abone amaphoyisa. Yawo nje manje bethi Brakile ngiyayisola ngento bethu sengayenza. Yawo nje akuthiwa ngavele ngakuzwa ungitshela ukuthi lento i-wrong. Buka manje ngiyayisola. Yabo nje uKen manje ngabe uyaphila nje manje. Hayi relax. Izinto ey'kanje vele ziyenzeka. Wena nje ukuthi ufunde emaphutheni akho. Sure Brakile ngiyakuzwa. Ngizwe mntwana. Manje nginikezeke le ntshiza ngiyifihlisa mina. Sure, bambana Brakile. Shit! Sithini manje Brakile? Amaphuza boy. Nini? Yazini bafethu siphumeni kanjani? Shut up, wena. Sukumsam. Kangaqondile umbula. Ungaqondile. Ungaqondile. Phela mina la ngeke phela ngize ngedanyani ngento engingayazi mina engingayenzanga. Eh. Eyi, siyabonga komakhelwane ukuthi nizosikhalisa kulesi sikhathi esinzima kangaka. Hayi kubonga thina ma. Manje awusho umfana ufihla nini sifuna Ngingabe nje ninemgqemena bhuti wami. Kakhulukazi wena Xolile ngikufuni, ngikufuni mina. Hayi bo, Anele, ngoba uxolile nje. Yebo. Ngingahlala phansi. Oh yabo nahlala detective. Anele. Oh phela abantu abadala bahlala. Zangahlala la eduzane sisi. Mina kaMhlongo asihleli kodwa besisosho nje ukuthi abantu ababulale uKing sibabambile. Hawu! Ya kunjalo nje usesitokisini sikhuluma nje. Hawu, naze nenza umsebenzi oncomekayo bo-detective. Hey bo. Phela kusavamile manje ukuthi amaphoyisa ngampela isigebengu isigilamkhuba sisheshe kubanjwe kanjena. Hawu, siyabonga. Asibonga sicela indlela. Hayi phela hamba kahle ngani nami nami sibonge kakhulu. Hey bo. Yazi Nele ngikhumbula u-Anele uyezwa? Ngoma ayikho leyo nto. Ngikhumbula impela ngikhumbula umfuzisi. Ayibo uthe manje nanerisiwe ayibo. Ngangingabahlukumezi mina u-Anele ngangibaqinisa ngifuna baqine. Hawu mana naku Anele. Hayibo. Sanibonani niyaphila? Yebo niyaphila njani? Ngiyaphila nami. Lalela Anele. Ngizodlula ngithathe usanyama sakade phezulu. Oh Anele ngane yami usaphila kodwa? Eh ngiyaphila malumekazi nina. Usaphila usemuhle usukhulile ayibo. Hawu kahleni. Hayibo yazi Anele mntanami ngoba uqhamuka nje ngikhuluma ngawe lona elisile la. Ngane yami ngiyazi usesikhathini esidlula ngiphathanga kahle ngimfowenu. Ngenza izenzo ezimbi and ngezenzo zami ngiyaxolisa ngazo njalo. Awukhululeka malumekazi wami ngiyakuxolela. Oh ngiyabonga mntanami. Oh, hey. Asingene endlini-ke kodwa noma sithole noma ijusike. Hleka mntanami asami. Khona la makhekhe futhi. Ewu, hayi, ngase ngajabula namhlanje. My scars tell a story of where I've been with God. My scars tell a story that my God is faithful. My scars of where I've been with God. Ah, my scars tell a story that my God is faithful.